Amen bazalwane, ngiyabingelela umhlaba wonke kungamaholidi onibingelelayo nimbona lapha escreenini ubaba uMhlanga enimaziyo odume kakhulu ngokulapha abantu eningizimu Afrika nasemazweni angaphandle ngoba bangibiza nje uDr Mhlanga International la iyona indoda lenebuye incede abantu abanye buye bancede mahala ezintweni zokubavulela imisebenzi abanye bakhusela amabhizinisi abanye basuka belimele ikhona ukubavikela uyena kuba uMhlanga lo onibingelelayo engizenako nje akukho okukhulu bazalwane ukuzonibongela nokuzonitshena bazalwane nangoChristmas esiya kuwo ukuthi ngiyanibongela sengathi uNkulunkulu anganivikela ahambe nani futhi emakhaya anivikele anikhusele endleleni niphephe nonke la namba khona indoda nendoda noma umama noma maseqala ukugoduka sengathi angaphephe estradini agoduke kahle ngiphinda ngibingelela futhi nakubasakazi bami lapha koKhozi FM komhlobo wenene kwenongoma FM nazo zonke iziteshi zonke ngiyabingelela bahlobo bami ukuthi uNkulunkulu anivikela nandisele nuphephise kahle umphakathi ngesidlo senu sasekuseni nasentambama enibathulela sona emakhaya nami ngoba uMhlanga nje anginako okukhulu kuzobingelela nokuzothokoza nokuthi ngibafisela uChristmas omuhle sengathi bangaqhubeka abantwana bakaJehova bephephe bahambe kahle emakhaya bavuseleleke nalaba sezingozini sengathi bangaphephe ezibhedlela bephile akukho nje okuningi bazalwane engizondlulisela khona ukuzonibingelela nje ngiphinda ngizobonga bese ngizadlulisa ke okunye ke ngithema ngilele ngilozi zami nabakithi abaphansi okungamakhosweni namakhosi wami angiphethe okuyibona abanginikeze wona amandla ukuthi ngizokhona ukuzothula kunini. So engizenako ke bazalwane namhlanje yikho ukuthi ngithe mangilele lapha njengoba ngangichazile ensukwini ezidlulile manibhekile lapha ko Nation TV ngase ngikhulumile ukuthi njengoba kungokuza oDecember abantu ngicela ukuba lapha mahala lokho ukuthi usabe lapha abaningi kuthusa abalapha abaningi kakhulu kuthusa abantu abaningi kakhulu kuthusa nje sizwe sonke bazalwane ngithe mangihleli mina njengoba ngobaba uMhlanga ningazi ngokwenza izinto zama boys nani nje ngiphathwalisa abantu ngiphakamisa abantu ngibavulela izinhlanhla angisenzanga mina ukuthi ngicela ukuthi manje ngisiza abantu mahala kodwa ngithe mangilele lento kwase kufikilizwe kumina lo moya lathi sicela ukuthi njengoba abantu bako Christmas kunabantu abangenamali emakhaya abahlukumezekile kunabantu abezamayo emakhaya ibuhlungu inhliziyo yami bazalwane mangithola umuntu njengoba ngudokotela nje kufika abantu abahlukahlukene umuntu afika ethi baba uMhlanga nale mali engigibele ngayo eyokugcina ibhlungu inhliziyo yami ukuthi ngithola leyo nto kusho okukhulu ukuthi basebaningi abantu la ngaphandle abahlukumezekile namanje njengoba ngila nginethemba lokuthi ngoba ngikhuluma kukhona engimthashayo enhlizweni yakhe njengoba ngibhekile akanayo ngisho yokuyothenga isinkwa ngiyacela mzalwane nami ngithi uNkulunkulu abe nawe akusize akwandisele nale video ifinyelele kuwe uyithola lapha emakhaya uhleli khona uphinde ubuye uyibonge neNation TV ezobe kusizile kuzobona nobaba uMhlanga ngoba ubaba uMhlanga lona angabe azithanda lezi zinto zama screen kodwa manje njengoba afuna ukusiza abantu esikhathini samanje ngike ngizwe abantu bathabelaphi kuma social media bezalwane angifuni ukuphikisana nalelo ngcepho kodwa engizokusho ukuthi esikhathini samanje uma sihlele emakhaya njengoba ngibuye eMamboni nje ngihleli lapha eNyansori akuselula ukuthi umuntu ezwe ukuthi hayi khona ubaba uMhlanga eMamboni onikela izithwalo khona ubaba uMhlanga kuphi cha bazalwane sekwaba yiko ukuthi sichumana ngenetwork umdala umncane njengamanje sesaba namehlo amade esiwabuka la kweTV njengoba nakudala nje kwakungekho le kwizinto zamafoni abelaphi sasibathola ngabantu basike eGoli bathi thina sishinyanga ngakithi thina sishiya umuntu othile nami ke namhlanje ngizotshela wena mzalwane wami ukuthi esikhathini samanje musukubona inyanga ku social media angikhulumela inyanga ngikhulumela abelapha ngikhulumela izangoma ngikhulumela abafundisi ngikhulumela bonke abantu abazo advertiser ama business wabo la kuma TV mina njengoba ngila angizelanga kuzokhankasa angizelanga kuzo-advertiser ngizochaza ukuthi ngisiza abantu kuyobe lo uNkulunkulu nabakubo abayomholela kumina afike ongangifilanga noma abangamholanga kumina angizi anginimemezeli bazolana ukuthi buyani kumina ningilalise kahle ningixolele futhi kodwa ngithi oholwa umoya noma abakubo ukuthi mengathintwa ngalesandla sekaNgunyungunyu mengathintwa ngalesandla sekaJapirija kupenda uyobona umhlolo njengoba bazalwane ngihlala ngisho ukuthi ziningi izinto engizenzayo mina ke engubaba uMhlanga ningixolele
abaningi bayangazi ekuqaleni kwami nje ngiqala lo msebenzi wokwelapha ngike ngikuchaza nje futhi lapha kuNation TV ngisiza abantu abakhubazekile, ngisiza abantu abaphanjelwe komqondo, ngisiza abantu abaqala amabhizinisi abasebancane, ngisiza abantu abacwile ekweletini, ngisiza abantu abaningi ngokuhlukahlukene. Abanye beza bazothatha lento la kuBaba uMhlanga, hayi ngoba bathatha lento ngoba bejabulile, bathatha lento ngoba bafuna ukushintsha isimo. Akekho umuntu ekhaya engashi 50 kg ye rice, ashi 25 kg yempuphu ethi mina ngiyakuBaba uMhlanga ngiyothatha lento abayehluthe. Ngiyazi ukuthi wonke umuntu oza kumina njengoba ehluphekile. Ingakho ngiphinda ngisusa leli gama lokuthi wozanini nanoma ungenamali, unemali awunamali, angikhathali ukuthi isimo sakho sikanjani. Kodwa engibuya ngikuthanda kubazalwane bami, ngicela ukuthi umuntu ngaphambi kokuthi asondele ahlabe ucingo lukaBaba uMhlanga. Amanombolo ngihlala ngiwasho, angiwashintshi la ka 0630804862. Iwona amanombolo lawo abantu abahlezi bashalela kuwona, ayike enye inombolo Baba uMhlanga enayo. Uma uthola umuntu ko Facebook, wathola umuntu ko WhatsApp, wathola umuntu kuphi kuphi akuthumelisa imali, qola mzalwane wami, akusiyo uBaba uMhlanga. Le nombolo nje ngikunikeza yona ka MTN, uyozwa ungithola nqaqatatha la eMamboni engisebenzela khona. Mongangitholanga la eMamboni uyongithola eNingizimu Afrika le Benoni eGauteng engisebenzela khona bazalwane. Anginazo ezinye indawo, indawo yami nje iyi1 eseBenoni nala eMamboni, ilezo ndawo engilaphela kuzona. Mongangitholanga nje lapho bazalwane, kusuka sekuyiphutha. La ekhaya ke umuntu ngisho engenamali bazalwane, namanje ngiyaqinisekisa siyamsiza. Onakho unakho, ongenako akanakho. Nami nguBaba uMhlanga angikuchachi, ngithi okusenhlizweni okuyokhanyisa ngiyokuvulela ngakho. Mase niba u10 niyas-order istaff sabafana, mase niba u10 ngiyawulanda umgwarantshitshi, mase niba u5 ngiyawulanda umhlume kaNhloyile, mase niba u5 nami ngiyakhona ukuthenga ingubo ngigqoke phela ngibe muhle njengaleli bhantshi. Leli bhantshi bazolana ngathi mangiyolithenga angiyithengelanga mina leli bhantshi leli, ngathengelwa unkosikazi wami, kodwa wathi mayebuya nalo into engayithanda wathi baba ngicela sithandazela leli bhantshi ngoba ilona uNkulunkulu akufuna ukukupha amandla ngalo. Ngaqeda ukuthwala leli bhantshi bazalwane, angeke ngikutshela isimanga esenzeka. Ngase ngiphuma ngangingakithi ngaleso sikhathi le kwaMhlaba yalingana endumo la ngibuya khona, ngaphuma khona olunye ulwandle lapha kuthiwa kuse Coast Bay. Mangiphumile ekseni bekungabo 5 uNtatakusa, hey nasi isimanga ngahlangana nalenduku. Ngahlangana nalenduku. Lenduku bazalwane, ngahlangana nayo olwandle. Ngivuke ngo5 kwangitshela ukuthi angidrive ngiyopaka ngasolwandle, ngadibana nalenduku. Ngithe mase ngilele nalenduku endlini, ngase ngiphupha okuningi ngayo njengamanje kunezimfihlo ezikulenduku okungeke ngizidalule la ku screen. Kunezinto lenduku ekhona ukuzenza okungeke ngizibeke. Ngibongela mina izimbokodo zakithi eAfrika, hayi kwaZulu kuphela, hayi eGauteng kuphela, hayi Limpopo kuphela, ngithe Afrika yonke. Nina abantu besifazane kimi ningo number 1 ngoba niyayigcina imigomo yala ekhaya manizothatha lento ukudlula insizwa. Senjengoba nje siya ko December, kunento engizobe ngikhiphele nina bomama. Obaba ngisazoyikhiphe yabo esayitini, kodwa nje esayitini lo mama ngizokhipha enye into. Lento engizobanikeza yona ngihleze ngiyishumelela kuma platform, ihamba ngo 50,000, ihamba ngo 40,000, ihamba ngo 10,000. Lalela njengoba kuzo December, angizukuyidayisa, angizukuthi mina woza nemali engaka, kodwa mase ungifonele sakhuluma siyovumelana uzoyithatha. Udlu December shintsha abantwana. Ngikhuluma nge-single parent, angikhulumi ngawo hleli nendoda obhede ebheka indoda. Ngikhuluma ngomama oyi-single parent nabantwana. Ngikhuluma ngomama ovuka ngo4 ayosebenza. Ngikhuluma nomama owondla umndeni wakhe. Yibona engibadinga la, bazothatha lento ka December, bangena ku December ku January. Nina senibahlekile, nibatshela ukuthi unamanga mthakathi. Sekhona uBaba uMhlanga. Mawungizwa nje ungibukelile, isho kanje ukuthi unamanga mthakathi. Sekhona uBaba uMhlanga. Ngike ngavela la bazalwane ngikhala nge-celebrity engalithathisa lento. Leli celebrity engalithathisa lento bazalwane, la selingibalekelile, nami selingibalekelile, ngase ngizibhekela uChristmas wami, ngabona ukuthi hayi kubhorile bazalwane. So ngase ngingena la nami ngazocela usizo ngoba phela nathi akukho la singayowaceba khona ama client ethu mase ngasasikhokhela endumbeni zethu. Akukho la singabamangalela khona ngoba ubunyanga abuhlangane neCPS, ubunyanga abuhlangane nama police station. So into engayenza nami ngazovela la ngazokhuluma,
ngiphinda ngibonge futhi kubaphathi beNation TV ngomsebenzi omkhulu abangenzela wona. Ngiyobonga ngize ngife baphathi bami, niqhubeka uNkulunkulu anandisele umsebenzi wenu ube mkhulu. Ngike ngakhala ngensizwa engayisiza lapha esigodlweni, yase ngibalekele leyo nsizwa yangasabuya. Leyo nsizwa manikhumbula kahle ngaqala ukuba baba uMhlanga abantu bangibona nje ngivela koMhlanga, ngivela nama-V-class, ngivela nezimoto zakwanokusho, ngangithengelwa yiyo leyo nsizwa bazalwane engayithathiswa lento. Ngathi mangithola amandla ngayithathiswa le ndoda nezinye insizwa ke ngeke ngizisho ngamagama, nayo leyo nsizwa kungeke ngisho ngamagama celebrity eninayo la kuma platform, ngeke ke sibabize bazalwane ngamagama ngoba phela isithunje sabo silele kuthina. Kodwa leyo nsizwa into engiyibongile yathe mayithola ivideo yami yayithi noma ngazi noma uthi ibone kama YouTube kuphi YouTube lezinto o YouTube bani la ibone khona bangifakile ngikhala bazalwane akathathanga maseko wasengifonela wathi baba uMhlanga ukuphi, ngamthumela idirection ngangisebhinoni ngingempela waqhamuka wazongithatha wathi yini engithanda ukuba nayo kulo Christmas. Ngathi isikhalo sami baba umuzi ngoba ngiyakhala lapho engisebenzela khona kuseloji. Wathi hayi baba uMhlanga mina ukukhala kokungiyakuzwa, wangithatha wangisa kwenye indawo kungeke ngichaza bazalwane, seniyozibonela ngamehlo mihla nifika. Sinomuzi omusha njengoba nisibona nje, wayongithengela umuzi oka 2.8 million use-estate complexini endaweni enhle ehlanzekile, uneyindumba, unayonke into. Namanje ngisebenzela abantu emzini omuhle, angisekho lapha eCloverdini enazi khona ngoba ngathengela umuzi omuhle ngaleli celebrity laphinda langinikeza amadla namancane kuzodla uDisemba futhi. Nalo ke ngase ngilithinta, mangilithinta namanje liyajubalala nje, la ngisendela nje 3 days ago lalingithumelela inye ihashe lomshoshoba phansi okungeke ngilisho negama lalo, bathi noma yini lezi zinto lezi imoto zamanje yini lokhu mana laloko abahamba ngako labafana basegoli. Kukhona komshoshoba phansi lokho kunamasondo amancane okuvula ukuthi okuphansi nje okuvulakelayo. So ngiyambonga uNkulunkulu nakuwe mfowethu, ngisasho ukuthi uNkulunkulu akaqhubeke akuphakamisa phambi kwezitha zakho owakhula nazo. Ngifisa ukuthi zikubone phambi kwabangani bakho ababethi wena ngeke ube yilutho. Ngifisa ukuthi bakubona phambi kwezihlobo zakho ezikuzondayo. Ngikupha amandla namhlanje la kule podcast ayayenza ukuthi mina nawe siphinda sihlangana njengoba umhlobo wethu bese baphambene. Namuhla mfowethu mina ngiyakubusisa ngesami isandla, ngiyamaphakamisa uJapiri Jakupenda ngithi ngamandla busiseka mfowethu uthenga imoto zibe ningi, busiseka mfowethu waka amakhaya abemaningi, busiseka mfowethu uthenga amahashi uzala abantwana uthatha abafazi ukhulisa ikhaya. Nabanye abafowethu abasazoqhamuka sisazowanika lamandla esikunikeze wona. Kodwa wena mfowethu sithi hamba phambili, uNkulunkulu akukhusela. Sengathi zonke imoto ezifika la eSouth Africa mfowethu ungazithinta ngesandla sakho ubusiswa. Ngisho sebengakupha mahala, ngisazosebenza mangifike endumbeni ngikukhulise. uNkulunkulu akukhusele phambi kwezitha zakho, phambi kwabangani bakho, phambi kwama-ex akho, phambi kwabo bonke abantu abebakufisela umona. Mabangahlekisi ngezolo lakho babheki namhla lakho sindawonye mfowethu. Angisiyo uNkulunkulu kodwa ngamandla amathonga anginikeze wona ngithi iyaphambili. Ngisho bangakukhuluma bakuphosta bethini bathi uthatheni kwenze njani, qhuba impilo yakho mfowethu uye phambili. Ngikunikeza amandla namhlanje nango ngonyungunye ngimphethe esandleni sami ngithi akwande.